Sibuyele somukeleke nayo futhi i-channel yakho engonqa phambili igama uxolani uPastor weNingi sibuyela ngokuyithoba siyakubingelela ke egameni lenkosi yethu esiyethembayo nethembekile uJesu Kristu. Sithi thina sikhuleka egameni likaNkulunkulu ongahlulwa lutho, sibingelela egameni likaNkulunkulu ongahlulwa lutho owenza impossible kube possible. Kanti namhlanje sizochaza futhi unamaphupho la awu-10 sizokulethela wona. Siyabonga nje ukuthi asilandela, siyabonga ukuthi uyabonga njengamanje ingathi uNkulunkulu umthandazo esithonazayo ukuthi avule iminyango evaliwe evalwe abantu abavalwe abathakathi. Sithi uNkulunkulu elwe izimpi zabantu noma alwe nabantu abalwa nawe. Impindiselo ingekaJehova kusho imbali ithi kuyabalwa nawe uzolwa nabo futhi angeke bakwahlule noma belwa nawe ngoba uyokwazi ukuthi yena elwe bese ekunqobela futhi ke bona labo bantu labo. So siyakuthembisa kanjani ithemba lakho ngathi malibeka kuNkulunkulu ungachezuki. Asichaze la ngale kokunanaza kokuchitha isikhathi amaphupho esikulethela wona ngokuyithoba. Asisho ukuthi amaphupho kuyindlela uNkulunkulu acommunicate ngayo izimo ongahlubhekane nazo ukuze ukwazi ukuthatha isinyathelo sokulezo simo leso ukwazi ukusinqanda nokubheka ukuthi mhlawumbe kunokuthile ufuna ukwenze ukuvimba leso simo leso. Kanti la uma kungenzeka ube umuntu ophupha ubona ubisi, umuntu wesifazane ubona uphuma ubisi emabeleni akho alupheli lokuphume njalo uyalisula alipheli. Lolu kuyavama ukuthi kube uphawu olubi olusho ke isimo ozobhekana naso esingelula noma uzoba nesikhathi esizokufaka ngaphansi kwenkulu ke ingcindezi esizodala ukuthi ugcine mhlawumbe ukhathele ngokomqondo noma ngokomzimba, kodwa isimo esizokudalela ukukhathazeka kakhulu emoyeni wakho ozobhekana naso ke very soon. Kanti la ungakwazi ukuthi ufunde la uJohane noma ngokaJohane 16 verse 33 ithi ngitshele lezi zinto noma ngitshele lezi zinto nibeke nokuthula kimi ukuze nibe lokuthula kimi kulomhlaba uzoba nenkinga kodwa ke yima isibindi senginqobile umhlaba. So lesimo uzongena kuso uNkulunkulu sesinqobile yima ke isibindi into edingakala ukuthi ube nesibindi. Kanti la uma uphupha ke ukuthi uphupha uyahlanza uma uphupha ukuhlanza uphawu olubi elusho ukufakwa isichitho noma futhi kungenzeka uphuphe uya e-toilet kwesinye isikhathi umuphupha uyoyikhulula endlela ngasese noma usikhulule endlela ngasese. Kungenzeka mhlawumbe uyikhulule ngendlela engekho right mhlawumbe usuyayithela nokuyithela uphawu olubi kulolu lushuke sona futhi isichitho. Kanti la hamba ufunde uJohane wokuqala chapter 5 verse 18 ithi ke siyazi ukuthi ke abantwana bakaNkulunkulu abakwenzi umkhuba ubona ngoba ke indodana kaNkulunkulu ibagcina ngokuphepha futhi ke omubi akakwazi ukubathinta. Sisho njalo ngeke bakuthinte ababi abathakathi imfamona abantu abadlela umona ngeke bakuthinte ngoba uNkulunkulu ugcina ke ngokuphepha. Uma kuphupha amanzi omfule imahle egeleza lolu kuyaba uphawu futhi oluhle olusho ukuthi ke uzoba nenhlanhla okwesikhashana uzobhekana nawo very soon empilweni yakho noma ke lisho ukuthi izinto zakho zizokhanya noma ke ziyakhanya very soon zizokhanyela. Kanti hamba ufunde la uZaga 11 verse 28 ithi ke othembela engcebeni yakhe uyakuwa kepha ke abalungileyo baza kuqhakaza njengeqabunga eliluhlaza. Njalo ke lokho esikusho ukuthi nawe uzoqhakaza njengeqabunga eliluhlaza uma ukuthi ungolungileyo yenza ukulunga ube ngolungileyo phambi kaNkulunkulu ukuze uclaim i-blessing yokuqhakaza noma ukuthi ufanele iqabunga eliqhakazayo. Kanti la sikhuluma nomuntu ophupha ebona unyezi ebona inkanye inyanga. Uma uphupha ubona inyanga noma unyezi ubona moon half moon inyanga ewuHhafu unyezi owuHhafu uphawu olungeluhleke kakhulu olungachaza into ezinhle empilweni oluchaza ukuthi mhlawumbe uzoba nayo injabulo esikhathini esizayo but izoba ncane. You're going to experience a short-lived happiness in your life. Injabulo yakho ayizukulasta long, injabulo yakho izoba nesikhashana. Kuzoba nezinto zokuthi unjabula kube nezinto ezizoyithikameza injabulo yakho ingapheleliswa. Hamba ufunde la uMahumubo 91 verse 9 to 10. uNkulunkulu uthi ngokuba kumenzile uJehova isiphephelo sami
uthi ophezu konke waba-ke ikhaya lakho awuyukwehlelwa ngokubi nesifo asiyikusondela ethabelakeli lakho. Sisho njalo sithi nathi noma ngathiwa kunabantu abaphehlela injabulo emfishane, abafuna ukujabula isikhashana, abafuna ukuletha izinto ezimbi, uzothi uma uthi uyajabula kuvela ukukhala, uma uthi uyajabula kuvela usizi. Sithi namuhla uthi uJehova la awukwehlelwa ngokubi, ngisho nesifo asiyusondela ngisho-ke ethabelakeli lakho. Sithi asingasondeli isifo endlini yakho noma emndenini wakho noma kubantu abasondele nawe. Kanti la uma ngeze kube umuntu ophupha ubona ikhandlela elimnyama noma ikhandlela limnyama noma ubona ikhandlela elicimayo noma uhluleka ukulikhanyisa ikhandlela, uphawu olungeluhle, uphawu olubonisha ukuthi inhlanhla yakho noma impumelelo yakho kunezimo eziyivalayo, kunemimoya yobumnyama, kunemimoya yomkhathi, kunemimoya yezitha ezama ukuthi ilwe nempumelelo yakho. Bayayivala, bakume kabi abathakathi noma abantu abakulela umona, noma kuzobhekana nesikhathi esinzima maduzane. Kodwa-ke hamba ufunde Izaga 12:21 uthi okubi akuzi kwabalungileyo, kepha ababi basutha ngokuhlupheka. So sithi thina awube ngolungileyo ukuze okubi kungehleli phezu kwempilo yakho. Kanti la uma ngeze kuphupha ikhandlela elimhlophe likhanya noma ulikhanyisa likhanya, uphawu lolu oluhle nolungatshengisa-ke ukuba umuntu onesizotha, umuntu ozombathwa inhlanhla, noma-ke izinto zakho zizokhanya maduzane, noma spiritually izinto zakho zizokuhambela kahle kwelikamoya. Sisho njalo hamba-ke la ufunde uMathewu 19 ukleme lezi zinto ezinhle. Kepha uJesu ebabheka wathi kubantu, lokhu akunakwenzeka, kepha kuNkulunkulu konke kuzokwenzeka noma konke kungenzeka. So sisho njalo ukuphela amakhandlela lawo likhanya likhanyisa, lihlophe likhanyisa liyakhanya, hamba kusho ukuthi kuNkulunkulu okungenzeki kubantu kodwa kuNkulunkulu konke kuzokwenzeka. Kanti-ke la sikhuluma nomuntu futhi ophupha ebona ikhandlela elimhlophe, nalelo futhi kuyaba uphawu oluhle olungakhombisa ukuthi-ke umuntu onoholwa ngumoya ogcwele, uyaholeka spiritually. Kunezinto ezikusho ukuthi unesipho sikamoya esikuholayo endleleni yakho yokuphila, noma uzothola ukukhanyiseleka ey'ntweni ey'thize endleleni yakho yokuphila. Kanti mhlawumbe kungenayo ilight, kungena kukhanya, kunezinto ezikudidayo, but very soon kwenzeke uzothola ukukhanyiseleka ey'ntweni ey'thize ey'thinta umoya wakho, ey'thinta ispirituality sakho, noma ey'thinta-ke umqondo wakho, noma-ke impilo ebeneyihibe izokwazi ukuthi ixazuleke, noma-ke very soon impilo yakho ekade ineyihibe kuzondlula, noma-ke uzoba nempilo engenazo-ke ihibe esikhathini esizayo. Kodwa lokhu ungakwazi ukuthi uhambe uclaim ngokusebenzela lapha noHezekheli 36:27 uthi-ke ngiyofaka umoya wami ongcwele ngaphakathi kuwe, ngikwenze uhambe ngezimiso zami, ugcine nokugcina izimiso zami. So iyona-ke incwadi ongakwazi ukuyisebenzisa. Kanti uma uphupha la ukhanyisa ikhandlela futhi uphawu lusho ukuthi isifiso sakho noma izifiso zakho zizofezeka very soon, noma zizofezeka maduze, futhi uzothola inzuzo noma imbuyiselo ngenxa yokusebenza kwakho kanzima noma kokuyikhandla, noma futhi uzophuma enkingeni okade ubhekene nayo very soon. U-Isaiah 60:22 uthi uma isikhathi silungile mina Nkosi ngizokwenza kwenzeke. Kanti la umuntu umephupha ebona-ke utshani obulele isithwathwa, utshani obushiswe isithwathwa noma obulele isithwathwa, uphawu olubi olusho ukuthi-ke ungenzeka ubhekane nesikhathi esinzima empilweni kungekudala. Hamba kufundela Amaphupho 91:14-16 ithi ungifundeka kanje, inkosi ithi-ke ngizobophula labo abangithandayo, ngizovikela labo abathembela egameni lami, labo bengibiza ngizobaphendula, ngizoba nabo enkingeni, ngizobakhulula futhi ngibahloniphe, ngizakubanika umvuzo wokuphila isikhathi eside, ngibanike insindiso yami. Kanti-ke la uphupha ukhuthuzwa, uphupha bekubamba inkunzi, uphawu lolubi olusho ukuthi-ke
kunabathakathi, kuney'mvamono, kunabantu abangudlela umona abazama ukuthatha isimo sesibusiso sakho, abazama ukuthibula isimo sobunhlanhla bakho, noma uzohlangabezana nezibhadi esikhathini esizayo. Kanti thina sithi-ke nje hamba kuwumuntu ofundela uZaga 19:23 ithi ukumesaba uJehova kungukuphila kumuntu, uzolala ebusuku ngaphandle kwengozi. Uhamba kusaba uJehova la ngoba lokho kuzokunika ukuphila, uthi futhi uzolala ngaphandle kwengozi ngisho ngebusuku. Akunandaba abathakathi bazama kangakanani ukuthwebula ubunhlanhla bakho, akunandaba ukuthi bazama kangakanani ukuthatha isibusiso uNkulunkulu akwembathise sona. Uma uzele wembethe isibusiso, leso sibusiso bangazama ukusethatha kodwa angeke baphumelela ngamandla kaNkulunkulu. Siyazi ukuthi uma siphila kukona konke esikuzamayo empilweni kunabantu abamelele nathi, abaningi bazamile basazama namanje ukuthatha isimo senhlanhla yakho, ukuthwebula isimo senhlanhla, kodwa ngamandla kaNkulunkulu namanje usaphumelela ngoba masingakutshela iqiniso la ukhona khona ukhona ngenxa yamandla kaNkulunkulu. Ukube bekuya ngey'fiso zababi mhlawumbe ngabe songafa, kube bekuya ngey'fiso zababi mhlawumbe ngabe uyahlupheka namuhla, kube bekuya ngabantu ababi ngabe la ukhona khona mhlawumbe usesikoleni, mhlawumbe usemsebenzini, mhlawumbe usebhizinisini, mhlawumbe ngaba ukho lapho, but ngenxa yokuthi uNkulunkulu nawe uyakulwela ungazi. Siyabonga kakhulu, ungakhohlwa ukusubscribe nisilandele kule channel, sineqhubeke sibekezelele, sizokwazi ukuthi sithole isikhathi sibuye simphendule nonke ngokufanele. Kodwa-ke nazi ukuthi nathi sibhekene nezinye iy'nselelo, isikolo ngapha, umsebenzi kaNkulunkulu ngapha, nokunye futhi ngapha, nani ngapha. So siyazama ukushare lesikhathi kona konke okufanele sikwenze. Kodwa qhubekani nikhulise ichannel, uNkulunkulu enibusise.